Sanibonani bahlali, sanibonani umphakathi, sanibonani bantwana basekhaya. Obingelelayo namhlanje umfundisi umvangeli uDlamini. Silikhona la Golden Cup and Recordings. Siyanibingelela nonke, sithi zothi nje uma sizokhulumisana nani sifisa ukuthi lokho esizokusho namhlanje kufinyelele enhlizweni zenu kulabo abalimele bazophola. Sizele lokho nje namhlanje ukuthi noma ngabe yini obhekane naye ekhaya, noma ngabe yini obhekane naye eyisimo sakho ilapheke. Engifisa ukuqala kiko ke bantwana basekhaya, bantwana benkosi, ngifisa ukuqala ngokuthi ungazibulali. Kunesimo esiyaye sifike kuwe ubone ukuthi ithemba liphelile. Kunesimo esifikayo ubone ngazuthi awusilutho. Kwenzeke ukuthi urejectiwe emphakathini ophila kiwo. Kwenzeke uthole ukuthi urejectiwe ekhaya lakho, warejectwa nangabantu othembele kibo ukuthi bangakusiza. When you find uthole ukuthi labo bantu abakusizi. Bengizothi namhlanje lapho ukhona mntana sekhaya ungalahli ithemba. Lapho ukhona mntana sekhaya ungayeki ukuzama. Kunabantu abazamile ukufuna imisebenzi bangayitholi. Kunabantu abazamile ukufuna igolo kwasho ukuthi akulungilutho. Abanye emishadweni yabo akukho mnandi, kubuhlungu, umshado uyachitheka, ikhaya lakhe akunakuthula. Useze waqabanga ukuthi ngazi ukuthi ngiyeka konke. Lalela mntana sekhaya, ngifuna ukukutshela ukuthi ungayeki ukuzama noma ngabe isimo sinzima kangakanani, kodwa ungayeki. Lalela, uJobe sike safika isikhathi lalingwa khona uSathane waze wabona umnkosikazi wakhe ukuthi ngoba isimo sakho sesiphelile aliseki ithemba, thuka uNkulunkulu wakho ufe. But uJobe wa-understanda ukuthi noma ngabe isimo singakanani, noma ngabe abantu bambafile bonke, imfuyo yami iphelile, nomzimba wami washayeka, but angikwazi ukumthuka uNkulunkulu, angikwazi ukuthatha impilo yami. Lalela mntana sekhaya, noma ngabe isimo singakanani ungayibulali. Kunabanye abazamile ukuthatha amaphilisi bawaphuze, bazama ukuthi bayibulale. Abanye bazamile ukuthatha izintambo bafuna ukuyihenga. Abanye bazamile ukuyifaka ngaphansi kwemoto. Akusisi isixazululo ukuzibulala, kodwa into ezokusiza mntana sekhaya ukuthi ubuyele ebunguweni bakho, uze understand wena izifiso zakho. Noma ngabe besingakaphumeleli isifiso sakho doesn't mean ukuthi angeke usaphumelela. Yonke into inesikhathi sayo. Noma ngabe into oyithandazele wayifisa inesikhathi eside kangakanani ingenzeki, doesn't mean ngeke isenzeka. Kunesikhathi esizofika kungenzeka impumelelo yakho ibanjwe emkhathini. Kubiza ukuthi wena uqhubeke kuthandazeni ukuze ukwazi ukurelease izinto zakho zifike kuwe, because lithi iBhayibheli oPetro bake baba kuleso simo ukuthi badwebe kodwa bangabambi lutho, kodwa azange baliyeke, because uNkulunkulu uthe mayifika kuPetro wathi, Petro, phonsela inetha lakho ekujuleni ubani. Ngithanda mayephendula uPetro athi, Nkosi, sizamile kodwa sibambanga lutho, sizamile ubusuku bonke sangabambi lutho, but ngenxa yezwi lakho siyabuyela ekujuleni. Lalela mntana sekhaya, la ukhona noma ngabe impilo yakho uyayibona ukuthi akulungilutho, uyabona abantu bakho kuhlangahlangene, uyabona umshado wakho kuhlangahlangene akulungilutho, buyela ekujuleni.
uyozama futhi. Ungenzeka mntana sekhaya uthandazile, ungenzeka uzamile ukwenza ama-applications ukuthi uthole isikolo kodwa kwangalungi. Buyela mntana sekhaya uyozama, ithemba alahlwa. Bathi abakhuluma isiZulu bathi akulahla mbeleko ngokufelwa. Lento oyizamile yangaphumeleli doesn't mean ukuthi ithemba seliphelile. May God bless you all, bantu basekhaya.